Engisacela ukubengelela nguMangotobani sangoma esipolwane ezinye ezipolwa amathambo umphathi okhuba isandla sensimbi usigqobo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Thilajo lwathatha umanzi olwadla umanzi ababayo. La ngizokhuluma ngani ngokugeza. Mawuthi usugezile wahamba bekulahlela akulungi. Nanti le bhodlela igreen la. Ungathatha inamba yami kubhayo ungithinte. Leli bhodlela ke lihamba nekhombo yalo. Lele ligreen. Mawukuthi wena usugezile ubakulahlela yonke into. Kodwa still kusasenjalo. Ngithinte nanti ibhodlela igreen. Lele libomvu ibhodlela elivusa inhlahla kumuntu. Uthola ukuthi wena noma kade ubheja noma ubudlala noma ubunenhlahla inhlahla yakho yavaleka yavalwa yini ubuthakathi noma yavalwa ngabantu ngoba phela nawe umuntu uhamba uyaxoxa waxoxela abantu abarong basuka labantu base kwenze njani base beyakuvala. Uzothola ikhombo ke yale bomvu. Lamabhodlela ahlukene. Lele ligreen uyageza. Lele libomvu ngiyachazela ukuthi ulenza njani ukuze livuse inhlahla yakho eyavalwa. Thokoza uMangotobani.